ngintshele ngomfana kagogo umcebo ocela ngokwenza bakhe ola lokho bejobula ithobe wathi akazophilisa isizwe waphunyuka bempethe izitha zithi siyambamba kade sayebantu kwasunqutuli umfana ohamba nesithunywa. Miningi imishado engahloniphekile ngoba edlozini ayibikiwe umakoti ngenyonga bamchelile ingakho indoda ilala ngaphandle engafonile aphenduphenduke wesifazane embedeni ngathi umfana olala engabhemile ebona ngathi bangcono zakwabo abangaganile bayambuza bathi uhlaleleni nendoda engahloniphi uthi mina nginothando olungachazeki ngiyathandaza ukuthi usathane phakathi kwethu angangeni uqala ukuganga kule minyaka emibili edlule ngiloko ngihlela ethembeni lokuthi uzoshintsha ayovela ekhaya noma ngembuzi ngenimekela babukela amakhaya igama lami Mbonge ngiyanamukela khona la kumcaba umfana gogo YouTube channel uyazi-ke sodela ngama-testimony nje kuphela mkhulu cela wabengelele. Mina ngumcebo umfana kagogo ungcobo omkhulu uMashiya Mahle fuze fulela uNews iqadi thina safa umuntu enqenza savuka sakhifilanga thina manje amadoda ibuya ngamahlahla sabuya ngenkomo sengisho thina ko umavela ongcobo omkhulu omapholoba ngisho mina ke manje kunompunyompunywana ophunywa bemphethe umafavuke njengeda ngabala intombi zimbuka zihamba namasokazi kuthiwa ithambo lenyoka lihlabele emzonda so yaho shimaba mntaka baba ngiyakuzwa ngeenkondlo zakho mfethu enduthinte isihloko esibalekile mfethu ngoba phela yabona mfethu endlini eminyama akekho umuntu esifazane ongafuna ukuyibona ezingeni lokushada bathi mase bengenile futhi emshadweni baphinde baginqike baguduluze banyakaze njengomfana ongabhemile ngoba sebephuthume into ezikanjalo kodwa ke phela mfethu ke ekukhuleni mfethu ke emaqinisweni kubalekile ukuthi utshengisa ubudoda kubalekile futhi nakhona ukuthi utshengise ukuthi nawe umuntu wesifazane imvelaphi yakhe iqhamuka kanjani iqhamuka kuphi ngokuthi uzakhele owakho umuzi ngoba kuyekushiwo futhi ngesinye isikhathi kuthiwa ke umuntu wesifazane ohlakaniphile uyakwazi ukwakha umuzi kuthiwa futhi nakhona oyisula udiliza futhi ngezakhe izandla so mfowethu kuyangijabulisa konke lokho esikwenzayo mfethu ngoba sesibuyele emasisweni kuyangijabulisa futhi naloko esikwenzayo mfethu ngoba noma ngungangaba neimpact etheni osilalela uyezwa njalo mkhulu yazi mkhulu kunento othanda ngisho mokhuluma ukuthi wena izinto oyibheki ngokwesinto kuphela uyibheka spiritually futhi ubuye ibheke futhi na scientifically mhlawumbe mangasho kanjalo kunalento ukuthi nginokuyizwa ukuthi ngokwazi kwethu ngokwasesikoleni umchamo nje iacid umngcolo okusuka kuphuma emzimbeni kodwa nginokuzwa lento ukuthi umchamo ubalekile ekseni mawuvuka ekseni ungekakhulumi nomuntu ugeze ngawo ubuso ngathi kunezinto oyisusayo so ngifuna ukwazi ukuthi iqiniso lapho ngokwazi kwakho likhona na iqiniso kulento leyo amandla futhi ukuthola kuphi umchamo mfowethu ngangafundiswa isalukazi sami yabo ukuthi ngesinye isikhathi uma ukuthi uyasolela ukuthi ngathi uyadliswa and manje kufoselekile ukuthi ukudle lokudla ndiyabona ukuthi ngathi cha lokudla okudlile mhlawumbe uyidlise lithize uyakwazi ukuthi uhambe uphume ngathi uyochama uye toilet uma uphume ngathi uyochama uye toilet ufike uchamele esandleni bese uyahabula mawukuthi udlisiwe ngempela kuthi uyakuphalaza lokudla lokho into nami engafundiswa yona and futhi uphinde ukhumbuleke mfethu ke ukuthi kunezinye izikambi engiyisebenzisayo engizithaka kanye nomchamo wenkunzi so umchamo wenkunzi mfethu ukubone nawe esikhathini esiningi sesiphuma kancane nje ekukhulumeni ke in a human form sesikhuluma nje ngomchamo nje wazo zonke izinto ukhumbule ukuthi izilwane mehamba zifuna ukumarket territory yazo ziyachama njengebhubesi ibhubesi melifuna ukutshengisa ukuthi khona mina la kule territory le so ipride yami iyona futhi ezorula le ndawo le bese iyachama lapha kuyothi mokuqhamuka elinye ibhubesi lesilisa melizwa licha limkale futhi namandla akhe limkala ngawo umchamo so even nanenkunzi inkunzi esibayeni iyachama ukuze uma kungena enye inkunzi noma kuthiwa afike enye inkunzi izwe ukuthi cha khona inkunzi la ekhona and then manje ukuze ngizokwazi ukuthi nami ngibe inkunzi kuzomela ukuthi ngilwisane nalenkunzi ingakho kwaba khona isisho kwakuthiwa inkunzi ezimbili ayingenelane esibayeni esisodwa ngoba kusuke kuyikona ukuthi izwile ukuthi khona enye inkunzi ukuze izokwazi ukuthatha isicoco salo mele yenze njani
njani imele ilwe ukuze iyazi ukuthi kukhona inkunzi kuleyo ndawo kumele yenze njani izwe ngomchamo umakhwe ngiterritory ngawo ile nkunzi so ngibuyeleke futhi emchamweni ke njengoba duchaza mntakababa umchamo lo wenkunzi mfethu uyasiza ekutheni ukube nesithunzi uyasiza futhi nakhona ukuthi ube dominant uma umuntu wamabhizinisi uyasiza futhi nakhona ukuthi uthandwe abantu besimame uyasiza futhi nakhona ukuthi ke uma ungena kuzwakala ukuthi cha sokufika indoda yamadoda and futhi nakhona uyasiza ekutheni uvuleleke into zakho ube nezinhlanhla uphumelele ngoba akekho umuntu onesibaya ongathanda ukuba nenkunzi phinde ukubheke lo akekho umuntu onesibaya ongakuthanda ukuba nenkunzi ngoba ungaba nenkomazi ungaba namathole ungaba nezinkonyana ungaba futhi ke neinkomo nje yabo but kodwa into ekwazi ukuthi yenze ukuthi isibaya sakho sande inkunzi inkunzi futhi ke oyibona ukuthi imandla ekutheni ikhwele zonke lezi inkomazi lezi yabo ngibuyeleke futhi ke nakhona nje baduchaza mntababa ukuthi ilentuzana umchamo ungageza yini ngawo inkolelo zabantu nezinto ezishiwa abantu nanemvelaphi zethu ayifani ayibona into engisho kuyikona ukuthi ke mntababa mina ngingakazi ngikuzwe lokho but nami ngithi njoba ukhuluma ngomchamo ngithi hayi angiye ngibe umuntu oyiletha ngeyami indlela understand ukuthi umchamo ubaleka kanjani ngingakuphikisi kuloko osuke wena ukusho kuyikona ukuthi ungifundise enye into futhi nawe ukuthi umchamo ubaleke kanjani yabo and futhi enye into ke mntakababa umchamo uyinsila ebalekile iwinsile ebalekile ngoba if umuntu ezothola umchamo wenu ozothatha insila yomchamo ahamba ayoyisebenza usuke kubulele lo muntu angayiqeda ngisho nanenzalo yakho yabo so nje umchamo mfethu iDNA eserious ngoba even nawe uma ufikile endaweni mhlawumbe engalitholanga igazi ubulela umuntu bese kuthiwa chamile sibone ngathi khona umuntu ochamile lapho uthathe le sample yabo le nto le so iDNA yakho mfethu ngingasho ukuthi lokho kushoyo ngingeke ngikuphikise ngoba nawe mhlawumbe wafundiswa ngaleyo ndlela kuyikona mntakababa alright mkhulu ngaphambi ukuthi sibafonele mkhulu ne sisakulento because lezi zinto lezi like into ezifana nemichamo izinto esingayinakanga thina ukuthi sijule kangako ngifuna ukuza la kwinyongo mkhulu yabo inyongo uma sihlaba nje ordinary mhlawumbe ngawona umsebenzi asiyilahla mostly vele asiyinaka ukuthi izothela nenyama yabo kodwa once kwaba umcimbi iyaqala manje ibaleke ibe i-treasure ifakwe ibekwe kahle ukuthi izosetshenziswa yabo so ngifuna ukwazi ukuthi yini ukubaleka kwayo yona like i-significance yayo makwenziwa umsebenzi okay before siye lapho ke mntakababa ubabone labantu laba abangathi baba nomkhango kodwa uthola ukuthi akakona umkhango kodwa ungathi uqala kube ialbino kanje ngathi namakhalaites lalela ukuthi umuntu obaleka kanganani ke lokho yazi uma ungasuthathe inyongo yembuzi noma yenkomo bese emva lokho uyifaka ebhodweni uyipheke izibe ngathi bamnyama izinto engisho kube ngathi iqala ingathi iba mnyama igcinisa ingathi iba grease bese uthatha leyo liquid leyo grease uyifaka ebhodleleni every day uvukule uyigcoba la leyo nto leyo kuyophela mhlambe inyanga usubuyele esikhumbeni sakho ungasanayo lento lokuba albino so enye ezinye izinto ngiyakusho nje lokho mfowethu ngiyazi khona abantu mfowethu uthola mhlawumbe umuntu ungilalela uyazibona useqala lento engathi umkhango ukuthi angiyazi ukuthi ibizwa ngani ngesizulu nangesingisi yabo lonto kodwa ke uthola ukuthi usuyaqala mfethu usuqala ungathi manje usuba ialbino yabo lonto le and then emva lapho uyigcoba lento le uyigcoba isikhumba sakho siyabuyela esimeni so inyongo ke mntakababa inyongo ibaleke ngalendlela leyo ukuthi isilwane nesilwane asikho isilwane siyoba khona emhlabeni singanayo inyongo kufana njengenhliziyo yabo so inyongo mfowethu iyinto eyabekwa kwisintu ukuthi yinto eyokwazi ukuthi iba ugcobe ezintweni eziningi njoba usuku ubona umuntu umeshada kuthathwe isilwane kuthiwa isilwane sala ekhaya ukuze ezokwazi ukuthi abe nogcobo ukuthi nayo so wala ekhaya uyoconsiselwa ngenyongo ezinyaweni aconsiselwa ngenyongo ezandleni aconsiselwa ngenyongo ekhanda bese ayaphuziswa leyo nyongo abanye ke bayakwenza uthola ukuthi uconsiselwe ezinyaweni kuphela and then bese ayaphuziswa abanye baconsiselwe ezinyaweni nasezandleni bese ngalokho ayaphuziswa yabo so inyongo mntakababa iyinto ekwazi ukuthi ibeke ugcobo
ubuqobo. Iyakwazi futhi ukuthi ibe umuthi wokususa ubumnyama. Iyakwazi futhi ukuthi ibe umuthi wokuthi ilanda inhlanhla eyaphothula mhlawumbe ngomuthi omnyama yaphucwa wena bese uyayibuyisa mhlawumbe ngesilwane ozobika ngaso ukuthi ucela ukuthi uvuleleke inhlanhla. So uyakwazi ukuyithatha uyicontsisele emthini wakho ozokwazi ukuthi ugeze ngayo. Uyakwazi futhi nakhona ukuyithatha uyifake emthini ozokwazi ukuthi ugudluze ubumnyama nenzilo. Ngoba if uzofaka umswane umugeza umuntu ufaka umswane bese ucontsisela kancane leyo nyongo le angithi isilwane lezi senikhulumile phezukwaso njengenyongo le ekuyiyona ebekugcobo ngithathe nomswane okuzokwazi ukuthi ukugeza usufaka lo mswane amandla ukuthi yonke into ade niyikhuluma kulesi silwane lezi ikwazi ukuthi yenzeke. Ingakho ngesinye isikhathi ibalekile inyongo umuntu umeshada kuthiwe inyongo yamele nibeke lapha imike yaduka leyo nyongo leyo yahamba yayosetshenziswa. Uyakwazi ukuthi ubone umuntu ephambanelwe izinto unomphela ngendlela enamandla ngakhona leyo nyongo. So ingakho ufuna ibe sobala ingafihlwa. Imisi sisukile lapha odongweni kuthiwa iyephi le nyongo. Ingahlala 10 years ihlale kodwa misi sigudlukile usuyazi ukuthi khona umuntu oyintshontshile useyoganga. Yabo? Inyongo mfethu uyumuthi obalekile wedlozi. Inyongo mfethu uyumuthi obalekile kumuntu ophilayo. Ngoba iyenza izinto eziningi njengoba uyizwe ngathi nokubaba nje okuthize isuka ihlala esilwaneni kuleyo mnyaka lesilwane siphila bese wena uzokhuluma nedlozi uzoyitshela leso silwane ukuthi manje ngizokunikela kwidlozi lami ngicela idlozi lami lizohlala kulesi silwane singenze idlozi lingenzele yonke into engiyifisayo ukuthi ingenzele yona. It's either ngikhipha ubumnyama ngalesi silwane noma ngizocela inhlanhla noma ngizokhulumela ogogo namakhehla ukuthi bakwazi ukuthi baphothuleke basukume basebenze ngokukhanya empilweni yami. Leyo nyongo leyo ke siyoba umuthi ke oyohlanganisa nezinye inkambi mntaka baba ukuze uzokwazi ukuthi ubone izinto ziphothuleke esingaxoxa ngozokuthi when it comes to inyongo mntaka baba yeah fule asifonele laba ke ama testimony mkhulu. All right anginayo inkinga mntaka baba anginayo inkinga asibeze ukuthi basiphatheleni mfowethu ngoba nami sengihlezi ngibhizi mntaka baba angiyazi mina lento. Shuthi ke ngenze njani siqhubeke ngale yandlela yethu. Siqhubeke ngale yandlela yethu. Mayazi ngicabanga ukuthi sifonela abantu mfethu entambama. Sibafone sihlale la sobabili. Sifonela abantu mfethu. Abantu bayababika inkinga zabo umuntu angalisha igama lakhe. Sifonele laba abathengile. Laba abathengile. Siqale leyo nto mfethu ngene kahle la. Ngiphinde ngene. Okay. Ngoba baningi abantu mfethu asebethengile abafisayo ukuzwa ukuthi abafisa ukukhuluma abasho ukuthi kwenzakalani ngempilo zabo bese emva lokho ngiyabaxwayisa ukuthi bangathenga ziphi inkambi. Hayi asike senze njalo mntaba. Senze kanjalo mkhulu. Siyidedele nje leyo video leyo. Siyidedele leyo video ku YouTube siyidedele yabo. Sike silapha abantu sikhulume nabantu sibaxwayisa ukuthi yini abangayenza. Mebebhekene nenkinga ekanje. Ngoba enye into futhi yazini. Ngicabanga ukuthi singabafoneli ngawani. Umuntu nomuntu vele sifaka igroup. Sifake nje igroup bese emva lokho sisho ukuthi ke ngicela ukuthi nikhulume nonke la kube ukuthi umuntu nomuntu udedela omunye ukuthi inkinga yakhe imkanjani kube anonymous. Yayibona le nto le bese emva lapho ke siyakwazi ukuthi sikhulume indaba yakhe umuntu. Hayi ngiyabona lo ngathi usemsebenzini yabo. Izoba mnandi lo show le ube anonymous usho ukuthi wena inkinga yakho kanje yabo noma ubani nje sivele sifake nje egroupini le nto sikhulume ayizabo ukuthi sasiplananga ngalabantu laba mfowethu siyabazuma nje mfowethu umuntu ngesikhathi sakhe nje la mkhulu seyafona hayi thokoza khehla lami. Sabona mkhulu. Right. Ngiyapheka mkhulu siyabona. Nami ngiyaphila mntaka baba ngiyabona phela ukuthi wangixabeza ngetestimony manje ngishutha lento yami yaka YouTube. Bengisacela nje khehla lami uthi Halamuzi usho ukuthi wasizwa yiliphi ikhambi kuhambela kanjani manje and futhi yisiphi isifiso sakho nje ngami. Yebo. Mkhulu. Mina mkhulu angisiza wonke amakhambi akho engingalithinta nje.
masiqale njengoBlue Magic. Awuzwe. Ngathi ngiyugcobisa la ezandleni zami. Yeah. Ngangena la ku Betway wami. Yeah. Mangena ku Betway ngasho before ngisangena ukuthi ngiyobamba futhi ngiyodonsa. And ngayidonsa 16 teams. Ha. Angibetha isoccer. Yeah. Bamba 16 teams. Wathola mali. Mina mkhulu $1,500. Hey imali leyo khehla lami ngoba phela lapho ungathenga igross uthenga ukudla uthenge yonke into even nama cosmetics uphinde ukhiphe ngisho nentombi. Yes. Yeah. Njalo mkhulu hayi mina ngingalibamba nje hayi lenza sure uba liyasebenza because ngiqala ngikhulume kulo njenge-instructions osinika zona ukuthi qala uyikhulumise lento usho ukuthi ufuna ntoni futhi izokwenza njengoba wena uthe uyayifuna. Khehla lami. Ukhulumisi ke ufuna uthula. Sometimes amanye amadlozi afuna uqala ucele kuwo uzokwazi lento ukusebenzela. Yeah. Ngiyaphahla mina ngiqala ngiphahle ngisho ukuthi okay ngizosebenzisa lo muthi and then lo muthi ngizosebenzisa ngisebenzela ukuthi then ungidonsele kanye nesibungu uma ngishisile nje siyadonsa impela mkhulu hayi angifuni ukudlala. Khehla lami ngiyabonga ukuthi uphinde ubakhumbuze nabanye ukuthi kumele benze njani ngoba yonke lento ihambiselana nethembe nanokukholelwa kuyidalwa zakho nakuNkulunkulu mfowethu. Yebo mkhulu hayi sebenza impela. Amakhambi uqala uwaphahlele ukuthi ngizosebenzisa lokho nalokho ngikusebenzisela ukuthi ngicela ukuthi ningalwi nale mithi ningalwi nami ukuthi ngisebenzise imithi. So baye bakuvumela ukuthi kwenzeke lokho mkhulu. Hawo siyabonga ngokuthi uhlezi unathi uhlezi usilekelela and usibuza ukuthi sifuna eliphi ikhambi for ukuthini enathi siyitsho ukuthi sifuna lokho singangokweza votes baya ku WhatsApp group. So Khehla ngalokho mkhulu ngiyajabula ngokuthi niyalithanda leli khambi leli kodwa Khehla lami ke okungijabulisa kakhulu ukuthi unolwazi ngokukhuluma nezidalwa zakho and ngiyabona ukuthi uyaphambili ngalokho. Yebo mkhulu impela mkhulu. Hayi shothi lamayeza akuphethe kahle. Akuphethe kahle. Kwasibashe imthenga asibamba. Ngihamba ngemsebenzini ngiyasicela ukuthi ngihamba ngemsebenzini and ufuna ukuphatheka kahle la ngoba emsebenzini kuyagadlwa. Into zabo masiphelele kubo singezi kum. Manje ngizosebenzisa lesi siwasho ukuze singivikele ezintweni zami zonke ngithandeke ngiqhakaza. Ngiyathandeka. Mina intombi uma ngaza phambi kwayo ngithi ngiyoyitshela hayi ngichana ngqo. Ngibhude mkhulu. Hayi kulungile Khehla lami. Hayi usuyoba nosuku oluhle mntaka baba uNkulunkulu abe nawe yezwa. Ngiyabonga mkhulu nokuzwelelizwi hasho ukuthi namhlanje lelinye lamalanga wami senginalo itikiti engilibhethile kuBetway bengigeze ngokhanyisile ukuthi khanyisile nje uzugezile wavele wakhetheka wena ukuthi kufonele ziyasebenza lezi kampi. Hayi kulungile mntaka baba. All right. Hayi singabusa waste isikhathi mntaka baba singelele komunye futhi. Hayi cha mfethu ziyangijabulisa lezi indaba engizwayo mfethu ngoba le ayiveleli nombani le yokuthi ukwazi ukuthi ubumlaphi olapha abantu abahlezi noma ikuphi mntaka baba noma ikuphi. Yabo ulapha abantu ubabone bezokujabula asike sizwe nangi nosisi la ukuthi usiphatheleni yena. Phela sebethole nomsebenzi. Thokoza gogo. Yebo. Alright salukazi. Ngiyaphila mkhulu njani? Ngiright gogo. Yazi lana sishutha lento yethu aka YouTube nasalukazi and ngiyabona uke wasinikeza i-testimony. So ngicela nje wena salukazi ukuthi Halamuzi usho ukuthi wathenga liphi ikhambi and kukhambela kanjani manje nisiphi isifiso sakho ngathi?
Oh, what a surprise. Ngiyabonga. Yeah. Mina, I've been your client for a long time. I think it's about a year now. Yeah. So, angisazi kahle isiZulu kodwa ngizozama ne. Yeah. Kemupedi. So, the first package I bought was 250. And the others. So I started by using Ukanyisi. Okay. Yes, my life was going west, but M17 it was my priority. So after using that Isiwasho, I remember I did a testimony at lang sebenza khona sihlala khona. And then angikwazi ukuthi ngaqhuma to steam or mina bengifaka isiwasho phakathi kwe shower gel yami because ama shower siyashare ama room siyashare, so awukwazi ukuthi ungaba free ukusebenzisa umuthi phakathi kwabantu. So mina I was sitting isiwasho sami ngaphakathi kwe shower gel bese ngiyeshaweni iba ngathi nje u shower gel nje. Yo vele kwenzeke ezinye. Yo no. I-packet yokuqala it was 3 before we ufaka 3 yekhanyisi before uzoyenza this days uyenza ama-5 nje but before boyenza 3 I remember the first package I bought ukhanyisile bebayi-3 ngaphakathi. Lezinye izinto ngiye ngafocus kakhulu ukhanyisile because I was not in a relationship that time. Busy izinto zamathando nani but yo so these days I angisali kwi special ngaphuma oh we regular yo angisali ngisho mhlambe ne taxi inumber yami seniyayazi ngekhanda ay gogo ay ngiyangichaza ke lento ongitshela yona ingibuyisela nethemba lokuthi hayi cha angingayiyeki lento bese ngicabanga ngisho nanokubiyeka ubunyanga. Hayi ungabuyeki ngoba this days nethando senginalo this days uhamba kahle like every department nje uhamba kahle kumnandi. But ekuqaleni kahle bengifuna izinto zami emsebenzini sihambe kahle ngoba impilo yami nje behlangahlangene enganamuntu ukubheda nje ngaqala ngokhanyisile. Yeah. Yes. Yellow, like the yellow. So this days saying pro, say I sebenza ama gold, abo blue magic. What this days pro in a pharmacy. Oh, the pharmacy go. Yeah, serious. Koko ngiyakubongela kakhulu salukazi yezo. Siyabonga mkhulu hayi uNkulunkulu asiprotectele wena ube safe like yo siyaphila hayi nginezithemba leyo nto gogo ukuthi ngingalahli ithawula ngiqhubeke njalo ngime ngedlozi. Yeah and izinto zakho cheap abe cheap Nkosi yami. Angenzeli imali gogo ngenzela ukusiza abantu. Like 250 nje. Hayi ngenzela nje ukuthi abantu bathola ukusizakala wangempela wena salukazi. Siyabonga mkhulu. Thokoza gogo thokoza. Umntaka baba. Hayi sebeyikhulumele bona thina sanako singakusho mfethu sesingavele siphethe wena uthini umntaka baba. Singavele siphethe nje mkhulu kodwa siphethe ngokuthi phela sikhumbuza abantu ukuthi kuphi. Oh, la ngikhona ke mina ngiseSoweto eParamoli opposite ama-Towers kunendawo kuthiwa iseMadam Teresa emall phakathi inyanga yokuqala eNesigodle Mall bokho khona amakhehla lana ke sike sibe nezipecial uma ukuthi uthengile uyazazi uthi uyena wala eJohannesburg into esenza siyakhoriyela sikisele kuleyo ndawo le kuyona nithili Durban noma iCape Town noma iPE but uma ukuthi wala eJohannesburg into yenza uza straight la esigodlweni ufike uzohlala phansi kulama couch la sishuthela khona
isazoba famous le ndawo ibukuseseni kahle bakhona amakhehla and then ufike uhlale la ulinda amakhambi akho kufike nje izintokazi nezinsizwa ezi right ezofike zithi ungayisheliki kodwa ke bokhona amakhehla engizokusho nje kuphela ukuthi ke testimony after testimony einkambini za la ekhaya phinde nifollow nangu umfowethu lana ave ixebule inkondlo man kuze nani niba nemshado niba nemembeso nazo zonke lezo zinto lezo nimbize umfowethu uza noma ikuphi la nifuna ukuthi eze khona afika azonishayela inkondlo angazi ke mfowethu khona wena okunye ufuna ukukusho mntababa mkhulu ngaphandle nje ukuthi naye imininingwane la ukuthi balandela kuphi kanjani ni like phela ni subscribe esihlangane ukuzayo thokoza